Hey yo, boom! It's your boy, King Change, cream de la cream. Batsumtimantu mabuyu bambolunyu hlase upotla manza bafocus on the bepodlu chwala. Welcome to another exciting episode of Niyatsembana. Couple switching phones mtanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Zabanta banumchelo pagats and King Change, cream de la cream. Ufuni the show. Utelitwa pagats. Hey yo, Mzansi. I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple kingdom danami. Another day, another tola, another benga. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome, Jamini. Shantele Bobo. Si Popo. Si Chris Baba. Chris Baba. Iyo me kwekte. Iyo me kwekte. Hear me quickly, take me straight, Guaba Feba. Hey yo, boom! It's your boy, King Ginger, cream de la cream. International Kings, Batsumtimandu, Mabuyu Bambolunyu Hlase, Upotla manza bafocus on the bepodlu chwala. Welcome to another exciting episode of Niyatsembana. Couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanumcholo phakathi and King Ginger and CMTV. Bafuna ukuthelithwa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Khosi. Baba wami. Khosi. Baba wami. Khosi. Baba wami. Khosi. Baba wami. Rise again. Rise again. Thina ke bese asinamona. Yeah. I-team eyaqala ukuba nejezi eli black and gold. Kwakuyithi celebrator ubaba. Umntawu ihlanganaphi laba abanye nalombala lo asiqoqa abafebayo nginyanye kabi lihle lona sanibona siswami ninjani Sanibona siyaphila ninjani shap sister sambe sibuza abantu la my brother uGrand sambe sibuza abantu lana ukuthi basupporta yiphi team ngikale ngathi sister supporta yiphi team la South Africa iPirates wena my brother Ikhosi. Sure mfethu idabi le sure ubani ka my brother Hayi kama nguThepho. uThepho mfethu ne Yebo, manje bafoma camera. No, shothi sambe siya predicta la. Sambe siya predicta uthando, predicta ama teams, predicta yabona. Usisene bani kama? Ana Ana. Niyabi ninathi sinibone. Ngisuka ngala ngasepaki le phezulu le sinibonile nakhona manje nathi vele kahle sishayela I-tourism environment. So sisana wena no Putu Thepho. are you guys dating? yes Oh nice. So ungathi yini mhlawumbe oyithandayo ngoPutshepo? Ubuthepo umuntu osupportive nje yonke into nje masiya wherever la sakhona sisiye emall vele Sure. sihamba sonke yonke And uyena umuntu oprovidayo. no siyabambisana ke lapho kuleyo ndawo Okay. Yes. Putshepo wena what is it that you love ngomuntu wakho? Mina ngithanda ngoba uyangisupporta yabo. Yeah. Unothando olukhulu Unothando. yabo. Uyimbokodo. Imbokodo umfazi. She's a combine. Akekho. Kufana naye ba. Akekho. Oyofana naye. Kufana naye. Ay. Yeah, Queen. uya church. Now uyambona kodwa. Do you go to church? Yeah, ngiyasontweni. Yes, so doing. Hey. Sister, do you go to church? no You don't go to church. Baba wami. Okay, uyaphuza? Mina. Yes. Yeah, mara ngiphiza ngama special occasions. Special occasions siyaphuza? Okay. Special occasions siyaphuza. Konje yini enye bengifisa ukuyazi. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle my sister? Hayi akekho. Ngithanda yena ngiyamshitela yena umuntu osoba. Ngibona lo muntu. Iluphi usuku ngathi nje mfethu la qhumisa obhozo unaye mfethu. Nawe uzofuna ukwazi Angixoxe. wafo. Angeke wafo. Or ngiqale ngosister and then uzama ukuqala ngayo. iliphi sister usuku ngathi you will never forget eli memorable olikhumbulayo wena unaye ubrothers. the time kuyi birthday yakhe and then ngimkhiphile CSP Ha. then Dori. sahlala nje kwaba mnandi nje kwa enjoying Sure. Ngitshelile bafo. Sure. Yo,
Yo, niyakhiphana. Yo. Ngagcina nini nje lomjolo ukhishwa nayo. Esanele kahle, mfethu. Birthday yakho sister Imi ngebirthday yakhe uwo umspendelayo. Yeah. Nami ngenza the same thing. Yo niyajola nini. Wena iluphi kusuku njengoba sekuqhaqhelile mfethu ukuthi yena Awusuke ngahlangana nalo. usukahlangana naye mfethu. Yini kwaba first night kwaba nathi ngiqala Ngoba ukubona into eziningi man yabo kodwa manje mfowethu nawe ngathi. Kahluleka nobiko. Ngavele na. Hey, ukhuluma izinto. Hayi. Amarai. Yeah. Yena ngiyamthanda yena. Uyamthanda, ne? Yeah. Dog. I-future uyibona injani njengoba nje ungayifakanga ibuko? Manginaye. Angifile ngathi manje ngiphelele bafo. Uyakuphelele. So naye nje ngifune ngathi ngangigcina nje la. All the time. All the time. For sure like Mzansi for sure. Asiyekele izinye izinto. Cause amalanga wafani. Awafani baba. Izinto zimane ukwenzeka. Today pop. Kusasa iCrab. Yes. Kanye. Gcina kakhulu. Usungane wami. Usungane. Sister, ngicela ukuthi sibe impintshi mina naye. Okay, before ngintedele bafethu. Yazi okay, I owe you guys. I owe you. For this time, I owe you. Welcome. We owe them. So we're going to request for you guys. Yeah. Lani yakhona. Ngoba sesinibambezelile. Yeah. Akunenkinga ne? All right. Okay. Siswami, in a scale of 100, ungathi umthanda or umthemba kangakanani brothers? 100. 100. Okay. Wena in a scale of 100 wena usithemba kangakanani? Mina ngiyazithemba 100%. Ukhona yena omunye umuntu othandana naye ngaphandle ka brothers? Cha, akekho. Akekho umuntu okwakhotha indlebe ngephutha? Ungenza njani uma ungafind out ukuthi ubrothers uyakuchithela? Yani amatsha wekho lana. Shinganyiwe. Shuthe doki. Ukaphi ngiphetha ngisho. Yes. Shoot manje. Shoot manje. Yosheshe konaka. Kanti dog unokusifumana futhi. Hayi bafowethu. Asikho marada cause vele awuyenzi dayiding. So wena sister ikhona yini mhlawumbe into ofuna ukuyiqolisela owakwayenza before uthola ukuthi mhlawumbe ukwashelela by mistake and uyawa phinde wayivusa fast engabonanga wangamtshela o mhlawumbe akhona mhlawumbe izinto ofuna ukuthi uzibhodle umtshele before nje uthi nje sorry I did this I did that or I didn't do this I didn't do that. Ayikho mina ngihlala ngisemsebenzini nje. Okwami ukusuka endlini ukuya emsebenzini mangekho emsebenzini ngisendlini. Sure. So nje ayi. Sure. Yeah, uyezwa ke mfethu. So wena my brother ngifuna ukwazi kuwena in a scale of 100 wena ungathi umthemba kangakanani my sister? Eish. Njengoba yena eshilo bafuthi hayi nami ngiyambona uhleza esendlini. Uhleza online mangizama ukumthinta efonini. Kodwa ngasho ukuthi wa 80. Kuma 80 naso. 80 wafu. Kwa. Njani 8? Kwaka. 8 ngombani? 8 phezulu. Okay. 8 omoyeni baba uyazi sakovala intate. So and then in a scale of 100 wena usithemba kangakanani? Themba mina. Yeah, Tsepos. Sipora. Ngithemba 99. 99. Doggy. Vele le koshombane lokuthi mawubhayiziseka. Ngikhona ukubhala. Njayami. Wena uyangichaza, uyakwazi ukuyilekelela. Njayami. Uthe wena uzoba impintshi yami, buku uphathele no Cherry Squam. Mina impintshi zami aziphathela manje. Phela lo yambona iQueen. Uswenke ngaso. Bafa. Ayikho into engeke. Ayikho into ongayenza. Safety first. Ne okapira. Bosho wena. But ke bethu ungenza njani mangafanda ukuthi my sister khona itsothe emkhothi ikhala? Eish. Ayingamyeka. Ngameka. Mara singazama ukuthi sizame ukuyilungisa kuqala before sibone ukuthi thola ukuthi umkhothi isikhathi singakanani. Mangabe khona. And usemsebenzise kangakanani bafu. Balekile phela nalokho ukuthi ushumbiso uye ushumba kangakanani bafu.
Yona ngichaza. Sister, I'm sorry man. Le moto le edlulayo ngizonirequestela imoto enjengayo ke. Ya, into shibe yibhasi. La nyobe intele phela khona nje nodwa. But before mfethu sivale ngicela umtshele mfethu ukuthi uyamthanda. Ikhona into ofuna ukuyiqolisela. Owakwayituna maybe engafrostani waphinda wayiqola. Ayikho. Ngicela umqoshamise ngehag umtshele ukuthi uyamthanda. Mntana wena fanele ngabe sakha sowuthu ngoba sesiyinto eyodwa. Manje cha ngiyasho nje. Uwe njengoba Sowuthola impintshe. ya gazi lamagazi. Sure, so nganivakashela. Hayi. Ngeza ufuna ukuza nini? Ngeza. Vum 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 khona ngani. Ya ngisayisholo sakudlalisa sithanda ukwenza kanje. Ngiyadlala. But my brother, ithini ngintetele bafethu. Yayibona le moto edlulayo? Yeah, le edlulayo. Ngizon requestela into enjengayo futhi. Into ethi ayibe Mercedes nyana. Before I let you guys go, kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test. I-loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena mayisister unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a-check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi nakusebenzisa lokho kunye. So that you can be sure ukuthi akuyona yini clup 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 vum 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 kanje. Kanje. Okay, it's fine. It's fine, eh? Chanza sesingabanga. Indaba man. Shabu ke. Toko ungakhohlwa spare birthday. Ure! Phela lezo zingendawo bafela manje sikhuluma. Cooperate hayibo. Yo. Futhi wena sister nisempile. Ke emoto ke. Ya uthi usister imkhiphela ifoni yakhe. Makakhiphe. Eyakhe. Ya ikhiphela. Ibambe bheke. Iphe yakho. Ifoni mina. Iphe yakho magazi kholela sister. Kholela ngokunika ithuba indaba manje mfethu. Ungena yini wena? Ifoni phela ifoni ndoda. Wethepho ngicela ukubuza. Ngikubuzela uthi uyaya ine-chat wathi cha ngithi. Uthe uyaya? Ngiyaya. Uyaya. Hayi, kumele uthole umprofit akudede akuqhashisa amadimoni. Akekho umuntu oyesontweni wenza kanje. Keep phone baba. Wow. Yini kanti khona? Manje ngathola izinto kumele engamelani ngizithole la efonini. Ziphi ngibuzile nje. Eximus. Phela vale i-different phela no yena jo. Different ya. Kitsefi ya sister Vale ya. ana vale ona tla ke telefoni vale. Ashiyele ya ka Motse lo motse ba motho mara so mne ya phone ya hao jwang. Batho mara. Sure. Oh, seniyangicusela manje. Niyabuka. Ngawuthi ngisazi. Hayi. Ngiyanibamba, ngiyanizwa nje. So uthatha phone vele. Amaka phone twa ke tshwa ke tifone tsa ba tsa rona moswatsi. No. Hayi ukuthi uyayishwara. Ayisebenzi ngokushwara lento. Wena into engabe uyayenza mfethu uthi na uqhashisa ifoni yakho bese seyiqhashisile yakhe. Kanti yini uyafeba inzalo? Hayi angifeli. Manje yini? Ifoni bafufoni. Manje Ifoni yini? phela into private confidential le. Angeke siye into ne-confidential thina sifuna ukuqhaqha lokho okubhekene. Chill bro. Mongathola isakhi ithombe lawo. Manje Yes. sozombona. Hayi bafu. Sister, Uzile batheni. Hare tsamaya mfethu wa sangifoni. Uzile batheni. Whatsahala ngadimani? Utheni weekend? Ifoni re tsamaya mfethu. Why wetsa sobra yakhe? Akekho uthi usushwa the phone for 60 seconds. It's only 60 seconds. Only Which is 1 minute. Belitsamaya ke le requestele nwana beli 1 minute. Requestela. Sendo requestela manje. Indawo ifona my sister phela kumina. When 18, sister, uyafeba bazalo. Angifebi. Ukhona umuntu othanda. No, ukhona umuntu othandana naye omunye. Akekho. Manje why? Unayiphela lo muntu. Yeah. Mengekho thina sobe sibheka ukuthi ukhona yini. Maye khona nje. So yenza masifike endlini. Hayi siyenza la, hayi iqalwe mina lento. Ayibona uthatha idayila zami senizozenza nodwa. Hayi ngeke nginike idayila ke nambe nazo. phone. Oh, idayila sami lezi. Mina ngiqalele lento. Oh, ubungayicabanga wena lento. Wengayicabanga ngoba manje ifoni asizibambi ifoni zi. Namhlanje uzobuqala ke. And uma isistory uthi keep ifone, ngitsafone braga kantona king. Ufihla ini? Ngitsafone Fanele braga. phone ale mafoni. Mubuze sister. Awuna nethi. Tshepo kanti king ka wena. Sikafisa. Hara mfethu utoqabanisa ke umuntu osamutse. Nawa. Ke tseng na sister. Uyezwa nongwe usabathla ngitsa phone. If usina ntho eqabanya ngitsa phone, just simple. Tshepo kanti king monna. Madimona o di utse ka nnete.
phone ukiye bra yakhe Ayithola mfethu. ayithola ngayithola jwang mfethu tlisa phone bra yakhe Tsa phone. Re. tlisa bra yakhe Nale ndoda yasondela nje phambi kwami. no utlile mo go nna Tsa phone. baba Tshepo Tshepo Tokamo Tshepo Tshepo mara why wetsa so Ngenzi next mina. why Tapa why? Mara mafuna. Go tseya 1 hour. Ho ntsha phone mo potleng. how Ya. Tshepo Mara ke ntho personal mo sintwe. O tla fa motho o founa re ba tsebe batho ba. Yo. Tshepo I tshwane le wena right umphoka har mara go shapo sister re tla thoma ka ya It's fine. yes re tla gcina ka Tshepo because ke yena vele wa magcina go yena kopa umpulele Mara ubunjela uthi anginizwa uthi ukuthi ngihleba kudadewena ngazi yonke into sasteri shwara baba nkatumele mfethu kanti wena indaba Tshepo iya WhatsApp uyawubona ngena kuwo now search mfethu mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama labanye oskurufu la ungitshele because ibona bazobe begrinder umuntu wakho yabo so ungitshele ne okay. all right guys my name is King Ginger Cream de la Cream ngintwana nje yase King Indlovu we are on WhatsApp right now and we are about to type that shondas type lapho uthi I love you sister ole muntle so wena Wetala. wena ole muntle so awusoshweleli kokanzi maybe bahu kukunetse bebikinyana Akisheleli nna ke tsamaya hantle. brae engwe magudzumela Hayi, yake muthu limakudzumela. uthini baba kuvelani Akuvela mina kuvela umama wakhe nosisi wakhe. delete lapho asithambise a little bit say I miss you fake ne heart red talk to me so wena nje since wahlukana ne-ex yakho ibengakazi kuthinte mhlawumbe ikucheck ukuthi usaphefumula Hayi. ayi WhatsApp ayina number yakho Ngiyablockana mina. Masiphumile. Masiphumile gaming siphumile. Ayikho yenye ijika. sure Yes. still Hambile hambile sure Yes. okay sure uzwile Angizwile. uzwile 442 Eish. khona kanje velani Akuvela mina akuvela nosisi wakhe. bra wami go deeper manje asiqinise lento type uthi sex sibone ukuthi obani abanokuthinta my sister bamcela umbhobhozo nawe nokuyicela yini kuyena nokukhuluma yini ngayo mhlawumbe uthi ngungu ngingubumbu yabo Yeah, talk baba talk vela mina. vela wena Yeah. uvela nani lapho vela wena bra wami delete Ah, lapho first yabona into ukuthi lokhu ucela my sister ngigqobhoza ayikho right but it's fine phuma lapho type uthi come outside qina baba checka lapho uye deeper hawu my sister wazi usuthola Yena ngiyamthemba. yena uyamthemba ne yena okay go light ke sister Bhuti. uzizwe njani ukubona ukuthi he is dancing for your guitar Hey, mina ngimangela ngoba iphone beyala ukuphuma. Yazi Eyakhe. kahle ngimangele. Eyakhe. Ama question ay 99 plus. yakhe Yes. uvelani babayi Akuvela mina. phuma lapho babayi ngisacela uthi money imali cause amagutsumela asanda ukufakela abantu imali amagutsumela ola amagutsumela yabo hayi bangani bami ngithi ngibuye ngidrive ama Uber talk babayi Akuvela mina nomama wakhe. Tani I'm pregnant basuke begoqa uthola ukuthi ufuna imali endodeni sister awukwazi ngempela nje abakushelwe nawo wena usheleki uyirobot wena Hayi, kuyenzeka but kuya ngawe ukuthi uyafuna ukungena noma awufuna ukungena. Akuveli next. Akunamuntu okhoqayo ngisho. Ehe. uyodlala Facebook sisemdala Ngiyoba. iya ku Facebook sister check Facebook lapho sobona mina wena sister Thembi ngeke akwazi ukuthi elokushini abacorrupt or espanini
ithile mfethu yabo la ama messenger lawo mase ngitype uzotype la mayithi no results ungitshele mayithi futhi iveza ama unread messages ungitshele because shuthi uzobe ngawa entertain akanandaba nawo. All right guys, we're on Facebook right now. Type lapho uthi I love you, fake ne heart red. The red one. Red for danger. That's fine, type. Showcase. Yakhwela next. Udlala Instagram sister, sicela usheshisele cause manje sayaphuthuma nathi. Uzizwa njani njengoba ubona ukuthi my sister uloyal? Ngizizwa ngijabulile. Uyadelete ngi sister. Delete. Wenzani? Ngihlala ngibhizi Flash phone awu pick up. Yeah, ngenze lezo zinto mina. Indaba worried ne? Ngikho worried ndoda. Mnika ifoni yakhe. Inkashi. Yeah. Indaba. Kwenzakalani? Singahamba manje Uzizwa njani? ngizizwa ngiright. Tshepo. Sebons. Ibule. Ibule warra. Ularabo. Ibule warra. Fetwa re tsamaya fethu. Asa. Fetha majani. Samonjani. Fula spone. Eka my sister wena soyivulile. Angisho kuye bekane choice nayo ukuthi uyayivula or akayivuli ba. Hebo. Indoda yakho kanti njani? Hayi Tshepo. Lady Taylor wena. Yeah. Awuna Lady Taylor. Awu don't shishimusha. Yeah. Pula phone. Hey. No. Pula phone. Bula buti. Lichachi libihlile. Asinna ke lichachi. Yeah. Ay fethu. Fanami. Thank you sister. Belibambe. Sister ngicela ujampele nje ku WhatsApp uyayibona. Yeah. Now. Relax. Mamo. Chill. La go search. Mase ngithi type. Uzotype khona. Makuvela igama lakho la ungitshela. Akutla lebitso la difebe tse dingwe umplele because difebe tse ke tlone tla be dikukuna mona wa gago. Ne? All right, wait. Relax. All right, guys, we're on WhatsApp right now. We're about to type the Chandis. Tshepo indaba mfethu uqhaqhazela mfethu wathi tazela ithini mfethu. Sitepile la sihamba siye endaweni zethu manje wena ayi manje yabona manje. Fethu arivaye man. Type lapho uthi I love you. Mfethu kanti dintsanga wena mfethu. Ke uboni wena gore ka wena u cheese boy or u out yako kasi. Konje uthe uphuma indaba ehlisa moya. Yini? Hayi ukuthi ngiphuma manje ayi sena leyo man. Sister. Yes. Yamu sister yakhala. Uyamuzwa? Amafoni angenaphi manje yabo manje. Sister tshela mina. Tshepo. Yeah. Tshepo. Katsamaye. Indaba wena. Wa. Haw. Tshepo king ka wena. King ka wena. Wenzani sister? Wenzani lo? Okay. Yeah. Yeah, ne. Tshepo king ka wena. So that's one o sa batle ka phone ya hao ne. Fethu phone ukuvethize. Ke that's one o sa batle ka phone ya hao. Ehlisa moya sister. That's why wena ubusa batle ka phone ya gago. Fethu wena usangena ndawo manje ngide silungise. Ulukisang already nje usinyeyile. Ulukisang. Sister vela lapha. Ha 4. Ha uyazwa ke? Uyazwa 4. Wow. Ifebe zakho. Yeah, ifebe. Kiba count. Uyabazi. Kiba count. Wena. Kapho uyitsibela bona. Hayi ukuba account Ifebe zakho ufuna ibalo. 1. Disab. Lebu. Lerat. Pink. Ayi! Ifebe soke. Pink. ya matsotami. Inda. Kibo mang. Both I love you. O elibi. Sister wena uyibalang. Kibadile the conversation. No, ya gago. Wena wayibala. Li 5 ishoots. Unamba mang. Nake number 5 uthong. Ya number 1, number 5 ijwang mfethu number 1 mfethu. Okay, baba bang. Explain ahe baba bang. Ho dia bang. Ya? Go tsagalang. Ke soma. Talwe na uduthu lespaneng mfethu awuthola nako mfethu. Ya. Kumputsa ka span wena Spanish sa so fepe.
Why bungaring ne-sister? Yini uya- Asufephi isipani sateng? So sister, lesipani yini uyamlambisa yini sister? Mhlawumbe nawe samniki yini kuku? Hayibo kanjani? Kanjani? phela mfethu indoda kumele idle mfethu manje Okay, why bungaring? Kuhle kangishayisela endlini. uhlezi ufika ukhathele yabona Okay. Thapha. Okay, Tshepe. Shusho ngeTshepe uyaveva vele. Ufebisa ukuthi uma isister uhleze ekhathele. Sister, why bungaring no? Ayenzi kanje. Why bungaring noma isister ukuthi ukhathele? Usufuna abantu abangakhathele. Wena sister songisho ukuthi ukhathele wena. Leso sikhathi ngiyafukuza, ngifukuzela yena. Yeah. Ugqoke kanje yimi imali yami. Zweli. Udla mina Yezwa ke. Ngiyahamba ngiye emsebenzini yena Lo uyahamba. mntana umudla Ntangalaza lapha ngaphandle. fela tabatseo mfethu Ke di tlohella bjang. O ja mofufuta wa phatla ya mate ye wena. Then the next thing o tlo ntlela ka bo pinki mo le bolebu. uzokulisa sister lo mfana. At least awuthamba uyisebenzisa condom nale ifebe. condom yani manje mfethu nawe mfethu Yo. Yabo sister, mfethu ngishile yo mina. I'm fethu asichayi. Yeah. Esichayi. Uzwile? Koni kanje. Yeah. Koni kanje. Yeah. shani Koni kanje khona la usalujika la. Ngizahamba ngiye la ngiya. Sure. Friday. Finish. Ayisekho seqoqo. So khuluma ini. Yini esoyikhuluma? Sokhuluma ini? mfethu sokhuluma Polisa, solungisa Ha usuyakhuluma. Uzulu wena mfana noma umpedi noma mhlawumbe ungumsuthu. yazi ukhulele eGauteng mfethu Beningicrossa noma sister ngislim counter ngikuzwa. Kuyabuwa lina. Language intate. Kwenzala sister. Sister lo mfana lona shuthe sonke lesikhathi uyakunyisa. Hlehla mfethu. So hayibo musukumthinta. Kinka wena. Akasakwazi. sake bathulisa Na? Se ukhonele nina koni kanje. Yeah. Dan. Yeah. Ama sisitutha sakufuni. Dan. Yeah. Thatha phone yakho futhi. Dan nka fona o jiki. Yeah. Yes. A re tse botla khutlela morao ka mo bana ona tšhelete a shima. Tsama. yabona mfethu manje Tsamaya ba tla palamisa bo pinki. Bolebu batla palamisa ba khutlisa ka motswang. Sister asambe thina sokuphelezela. Akunankinga. Yeah. Hayi. Wena. Futhi nawe uzomphelezela. Sambe naye ngenkandlo. Akaphelezele my sister sambe. Sister hamba. Yeah, xolisa. soyikhuluma Suyangicrossa manje. Ngiyakuzama. Uyikhuluma le manga. Xolisa. Uwethu ngithola isaqala. Yeah. Ukhawanele. Sister, ngesand requestela ngoba lento ayihlangani. Siyaxolisa, yambona naye lo uyayibhedela vele. Mina bengithi ngimoshekani. besisihambela kahle lana Yabo uthi angisukela njalo ras. Mina sister mungangicela, ngamqhumisa mina indoda ngikuqisa mina ngoba manje ngiyabona. Uqisa kwamina manje. Ayithweni. Okay, hayi. Leyo ngazibambela amathuba. Hayi. So yena nje okwami ukuthi angimamele avela jiki. Vele ngizelela ngiya Yezwa my sister usuzokuqisa ke dog. finish. Sister hamba. mfethu As long as ungekumbambe nje. mfethu Sot maraka phela wasaba Yini indaba ribatho rona. Ribatho ba ke nna khoshi go boletsa re ke king. Bro yaka. Bro yaka. Yeah. It's about that time, face. Yabo umjola segoli face. Fucked up nje lento mfethu. Fucked up umjolo. Laba bangizela ngesisuthu. Ngabathi cha, take me home. Hey yo, boo.
boom. It's your boy King Ginger, Cream Della Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake